yabo that's why ngithi ungayisabi into ongayazi awuthiyami nakufa ungakusabi ngathi uyofika ube ibhoza yasekufeni nangapha mfethu ejele ngundoda ngibheke eMpumalanga uyangithola ezasejele ngena ke manje uzakahle ngikhumbula kahle way 4 zakamathi wena uzalwa nge3 mina ngizalwa nge4 uphethe engine number yami ngokuthi okay phezulu kwenombolo isiperede sami esikhulu uyangithola kulabantu engihlele nabo mina ngiyibhilidi ngozwide eMthimbane eMpumalanga ngasebenza nangu 6 angitshela manga phela ugijime lapho ushaye thula manje uyangithola kwa uzokwazi ukuthi sibone nazo ukuthi yazini uJesu uthe mina nginathi isiperede sokuba ukhanyisa eMpumalanga mina ngiyisayitsheni lesibili full khaki kapadia itribe ezimbili ezintathu eyifojele phansi edambula yimi ngibasela idrill bit anizungise nayi mathematics iqalile manje ibala awuze naso it's down it's up it's down it's up it's standard is attention one time shotgun two time shotgun one time shotgun two time shotgun touch bayonet leave bayonet touch magazine down magazine it touch bayonet up bayonet is down up down bayonet ground bayonet uyangithola ukhuluma ngenhlamvu yini ukushaya inhlamvu ukufakazela umphongolo kaJenene umfowethu ngani ayithi umfowenu ngegazi yabona lento esombhanana esikamsulu kanyongo noma ngubani beyidaleka into inombolo emashayo ke lapha iduzu belishaywa inkawuza bebheka umuntu uyadlala wena mfowethu umuntu bekabhebheka ngenkani khona umuthi abathi ukudlubonda umuthi abakufakela wona embozini oyintwana encane bakufuna izibunu ungobaleka bakufasela imboza bakushayele yona uzohlanya skin yosangana libe kugudlibonda kanje uzuyenze lento abayifunayo ingakho namhlanje sithi qala thina kugcina bona kodwa inombolo egijima kakhulu igijima ngoNicodemus uNicodemus indoda yayineBhayibheli akithi ufuna ukuzwa lo moya kaJehova weSpirit ishayisa la so direct mawuthi uyibheka angeke ube indoda kalayini ungamazi uNkulunkulu abantu abakecayo bonke balifakazela iBhayibheli bayala understand ayibonke ilaba abaphiwe yangithola njengami kanje nginelungelo lokuthi ngashayela umkhosi kaNgerejana online ngoba ngineqiniso ngiyalazi iqiniso how can ungamazi uNgerejana unongoloze nje uyezwa ngaye awulazi nethuna lakhe nefamily yakhe mara uyazigcina imithetho nemigomo yakhe uzugwaze nomuntu mara kagoda uyigcina le number kashikini because abantu ababhaya bathe lo muntu siyamuza mara sizumsindo yena simuzo yawuthi angithi nina yini abantu abaziyo ukuthi hayi what Mashilon Stone yard believe ntontoni iyasabela iyazwakala iyangena ethi mamela yazini chicken ntomfethu la kangawo khona ube enhliziyo nje mfethu angisabeli ngephusi lakho ungangako mfethu enobolida kuwena uthi oyishovini angeke ngithi ngiyangithola ngoba namanje angicwelanga ukuthi usebenza kanjani mina mfethu ngisayitsheni lesibili mfethu ngifull khaki ngisebenza lapha ku streamline mina ngibasela i3 pin mfethu ngiyagcwela ukuthi manje so ugcwele ukuthi ngubani ispirit sams kangaka esandleni sokubonza sicotshoziwe uline 1 we full force Mashilon ugcwele ngale kwaso siyasabela inkwekwezi eziyiHolland zikangaka ngenkomo ebovu Royland kube namakapsa abula isipinzane uzwithi ifojele phansi ezwithi ifojele phezulu uze kubuka ziyehla nangu 6